Siyanamukela futhi kusiqephu sethu sesibili sikaMaskandi ezakithi TV. Lokhu ngisahleli nayo lapha insizwa yale phansi emaphisa eBhalagwe ichwane elihle. Forward. Yebo mfowethu. Njengoba bese siyibalile i-team yethu liyana eye5. Yebo. Iqembu lesi6 ufuna kube amachwane amahle. Yebo mfowethu. Kungamachwane amahle iqembu lesi6 ngifuna ungikhethele i-team entsha. Umthwakazi nankuyana ulaphana uyawubona khona abo bass guitar khona abashaya ama drums khona benza ukuthi khona abashaya ingungu mhlambe nabathaya imbiras nabo. Okay. Ngifuna ukuthi i-team yakho uyithathe khona laphana. Angifuni usebenzise lezi hayi ngizijwayelele leziyana. Hayi kamthandi. Usho kamthwakazi mfowethu. Komthwakazi. Okay. Thatha komthwakazi. Lead guitar. Eish. Ayikho. Cha ilead guitar mfowethu ngathatha umzilikazi uKB. Ukabela. Ukabela mfowethu leyandoda hayi ingangidlalela impela Uthandana kuyansizwa le. Cha mfowethu kuyabe iyayazi into ayenzayo. Yeah. Isiginqa dlala amantondonto laphana. Aweshaya impela. Uyashaya mfowethu. Cha ngicabanga ukuthi angidlalela kahle. Simbongele laphana uKabelo simbongele. Bass guitar. Eish. Insizwa lapha mfuna umthathele insizwa kwamthaye kwazi ezokudlalela ubass guitar. Futhi team yonke nje kube 100% Thwaka. Eish mfowethu ubass guitar. Hey. Kahle lemfowethu akekho kodwa nginokuzwa. Kuthiwa kukhona umfana kuthiwa ufezela umfana omncane. Ufezela omnyama. Bathi uyawudlala ubass guitar. Kodwa ngaze ngizwe la dlala khona. Ngezwe mfowethu. Kodwa ngicabanga ukuthi naye mangamthatha mhlambe ngimsondezela eceleni kwami. Ngithi ngicela ungidlale into ethini. Mhlawumbe ukhona ungaqhamuka mfowethu. Hayi kunjalo khona ufezela omnyama uyawudlala ubass guitar asekhona amaqembu athile adlalelwa ufezela omnyama ibass guitar nami ngiyakithemba lokho kusho ukuthi mhlawumbe mawungamsondeza eduze engakwenza ikeyboard akazi noma ukhona uphatha komntwana ikeyboard ngajikisa cha ikeyboard mfowethu cha ngizothatha ushades ushades mfowethu cha ngizothatha ushades impela yakho ikeyboard ngicabanga ngizobe ngi-right ke ngibophele kahle ke la sengishodana ama-drums ukhona umfana ngala ngambona mfowethu laphana eBrave yaphana abathi ya uBrave yayo ubedlalela irumba kodwa ngicabanga ukuthi nangapha mama bekuthiwa naye futhi ngiyamsondeza eceleni cha mfana awujikijele kanje ngoba phela lo mfana engaba right ngoba Brave phela bashale zenza kodwa lezi very fast ungathola lapho seneqawunyazo lutho futhi ngicabanga uma ngabe ngimqeqeshe kahle kulento engiyenzayo wambonisa ukuthi engahlala khona engahlala khona ngiyayibona ngiyabonga phela ngathi i-team siphelile hayi inkostini zokushayela mina ke uyabona imbambo azokushayela inkostini ungafika mina ufake ngizofuna ukuthi ama-backing ngizomthwakazi laphana kuthiwa khona oback 1 omunye uback 2 angazi ukuthi level back amanamba kanjani kodwa-ke ngizofuna ukuthi u1 uzobhekha ubani hey ngifuna ungathathi ngapha hayi bafanele angithi into yamachwane le bathathe emachwaneni ungabathinto MTK ungabathinto cofa ungabathinto Ntambende khona ngale komthwakazi hey mfowethu inkinga ngale kamthwakazi cha mfowethu inkinga mina ngesingami mfowethu mina sengijala abafana bami ababhekela amachwane bona abala eqenjini amachwane kunjalo angihlala phansi ezigcini besajwayela abanye abadlalela amachwane kodwa sikwazile ukuthi siphume nabanye sibone ngathi singabaqeqesha abavumi futhi nalapho kubo Becky ukhona umunye ongayibheka leyo number 1 obone ngathi singamqeqesha agcine angenile kulolu nyawo lamachwane yabona hayi cha mfowethu ngicabanga ngathatha mhlambe inkunzi ehlathi okay i5 ku1 ya ukhaya ngathi ungenzela kahle ushaya u1 impela kuma backing khaya sewunomnethi lapha ku team Machwane ubheka u1 u2 u2 mfowethu hey inkinga yiningi insizwa abantu sibaningi ilizwe impela elilabantu abayi1 baningi abantu kunzima ukuthi uphume nabantu abawu10 hey kodwa ngicabanga ukuthi mfowethu u2 hey cha mfowethu sengathatha mhlambe ukhona lo mfana onokubhekela uzinja umfana omncane abathi usiya ngazi usiya nombani igama lakhe ya usiya ngicabanga ukuthi ya lo mfana yebo ngicabanga lo mfana naye engawushaya u2
engawushaya u2 siya lapho supikiwe nawe siya mfana kazinja ngiyambona mfana kazinja usiya naye nguye ongakushayela u2 suyiqedile team bese uthi dance group yasi i-dance group ukuze kube lula angifuni ukuthi ngizothi uzofaka ubani nobani i-team yonke ibe ningi yithi mina ama-dancers ungaboleka akabani ngoba sibhekile ama-team wonke alapha komthwakazi ngithi wabona abomthabo zinja abobani igroup ongahamba uyoboleka ukuthi hayi ngicela ungiboleka amagidangoma akho azongigidela namhlanje ungathatha yiphi team hey mfowethu yasinokwenza izinto ongefani wena sivumelene ukuthi abantu basebefike kuwe uzofika ubaqeqeshe ngeyakho indlela so obabonayo lapha ukuthi bengavuma ukufika ubabhendisa unyawo lugide yakho indlela yiphi team esingayithola hayi mfowethu mhlambe sengathatha ngizosho ukuthi inkinga zami ihamba kakhulu manje nonyawo lufundo lapha nabo abathandi mhlambe umculo wamaskandi banokuyibona amachwane mfowethu ihamba kakhulu lezi ngoba ziyaqeqeshwa la ekhaya kodwa ngicabanga ukuthi ngoba bengisho ngithi umntana lo mfana ofikayo labafana bakhe cha bangenzela u1 mfowethu ngicabanga ukuthi bengasho beyibambe inyawo zabo ngoba zinzima zona zinzima impela akudlala lapha zinzima kodwa ngicabanga ukuthi lo mfana ngabathatha amagidangoma akhe cha inkezo ngabuya nayo hayi mthaka bayakufika lapho uzongena umthawu nogwaja bathi uzongena eteamini le festival uphinde uthathelwe namagidangoma akho lokho kuukuthi indlela othi ufike ngayo iyakuthokozisa umsebenzi wakho kungenxa yemisebenzi bakithi lapha akusikho ukuthi mhlambe sithi khona amaqembu athile angenzi kahle bekuukubonisana nje ukuthi omunye nomunye kukhona ukuthile akuthandayo angithi futhi naye kusasa uzofika asitshele eyakhe iside ayithandayo mfowethu ngathi isikhathi bathi sidliwa umangoya ngathi bathi sidliwa yinjalo umsidliwa umangoya ngizocela ukuthi uchazele abalandeli ukuthi yini ekhona manje yini oyenzayo esingayilindela i-DVD i-CD i-single yini noma nawe uzogcina ingoma yecorona cha mfowethu bengicabanga ukuthi kubalaleli nabathandi bomculo wamaskandi amachwane amahle uqobo mase ngikhuluma amachwane amahle ngicabanga ukuthi amachwane amahle asenhlelweni yebo abafana basemaphisi basenhlelweni zokukhipha i-CD kodwa ngenxa yesimo lesesikhona kodwa sithandi nathi ukuthi abathandi bomculo wethu mfowethu baze bafe indlela hayi kunjalo sikhona siphila ngoba phela imicimbi ivaliwe la basibuka khona ngabe siyophefuma kodwa ngicabanga ukuthi amachwane azoyikhipha i-album kuwo lo nyaka khona i-album ezayo amachwane amahle asenhlelweni nje zokuyidedele ngicabanga ukuthi i-CD cover izophuma nje kuphela kwayo lenyanga amachwane amahle new album isihloko sithi isidlakela sika Tikolo yebo mfowethu kwaze kwamnandi kakhulu bakithi kwenza kithi TV into engichazayo nje ukuthi lento ibingakaziwa umhlaba wonke iyoqala ukwaziwa namhlanje kwenza kithi TV ukuthi amachwane amahle ayeza ne-CD elishasha elithi isidlakela sika Tikolo kunjalo ngizocela ukuthi uvalelise abalandeli ngesibhaki ungababhalelisi kodwa ngesibhakela sika Tikolo shaqo cha bantu bakithi ngithi angibonge nje kini nonke enilandela lo mculo wamaskandi nezakithi TV ngicabanga ukuthi ngibonge futhi nabafowethu abangipha ithuba namhlanje lokuthi ngize ngivele la kwezakithi TV khona namhlanje ngithi unwele lude nani bafowethu ningadinwa sazobuya futhi nisibone futhi ngesinye isikhathi asazi nini kodwa masisaphila nje kuphela kodwa ngithi niphathe kahle ungakabaleki yebo mfowethu team yakho ngiyithande kakhulu yonke nje oyikhethile yebo mfowethu iyangithembisa ukuthi izobuya nekomisha ngithi yebo kodwa ke sinalento esilindele ngeSaturday kulozinja siyamluma noSigodo lapha kulo zerumba ngale abafana bethu ngapha abafana uzinja noSigodo uyethemba ukuthi ngeke bayidlisa i-team yomaskandi phela bazobuya nalo ikomisha hey umbuzo wakho mfowethu ulula kakhulu hayi cha mfowethu umbuzo wakho unzima hayi ake sithi wena noncipha hayi cha abafowethu ngiyabathemba bona kodwa ake ngithi sokubona khona yebo mfowethu usho ukuthi singadliwa ngosamanana kodwa hayibo mthakazo omuhle sizwe esihle siyanithanda kakhulu bakithi ningakhohlwa YouTube channel ezakithi ku-Facebook ezakithi ne-radio ezakithi kuhlale kumnandi kunjalo
umchasiseli isilunyemnye sentombi zasemzingwane exhibeni kwakho umayabu sihlangane kusiqephu sikamaskandi esilandelayo. I salute, ngiyanithanda nonke.